Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu. Sekuphume iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu ukuthi umama kamampitsha usengeniswe esibhendlela. Lezi ndaba lezi wey'ngane zakwethu ziputshuzwe indodakazi yakhe-ke laphana wey'ngane zakwethu ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi usephuthunyiswe esibhendlela uma wakhe laphana wey'ngane zakwethu. Ihlukane phakathi-ke imibono kubantu ey'nkundleni zokuxhumana bethi umama kamampitsha njengoba egula egijima ey'bhedlela, ilezi ndaba ezenziwa uBabes ey'nkundleni zokuxhumana zokuphuthuza iy'ndaba zomntanakhe, njengoba uBabes esabisa ngokuthi uzoveza amahlazo amaningi akade enziwa umampintsha namantombazana atshola. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ake sidibane kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Uma umusha ngiyacela ugcine subscribe, ugcine nebheli ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta.